Namuhla-ke sikhulume ngokucula. Siyazi-ke ukucula kuhlukene kaningi. Tholukuthi omunye ucula-ke i-gospel, tholukuthi omunye ucula le ingoma ethi kanje kanje. Omunye umuntu-ke la ku-WhatsApp uze engisendela ingoma ethi, mina ngiphuphe nayi ingoma ngijulile impela ngiyicula. Ngabe-ke lokhu kusho ukuthini? Lo obuzile uthe ukucula, so nami ngizocacisa. Ake sithi-ke uphupha amaculo asosizini nje, uyadabukisa. Lelo phupho lisuke kubika ukugula okuzayo, libika ini? Ukufa. Kahle kahle libika ibhadi alikho lihle. Kusuke-ke lapho kumele usukume uhambe uyobona umuntu okanye uthole usizo, alikho lihle. Ebese kuba ukuthi-ke uyacula nje wena hlampe-ke ucula iy'ngoma zokholo, ngabe lokho kusho ukuthini? Abanye bathi gospel. Lapho-ke usuke unesithunywa okanye kukhona into ezokujabulisa, okusho ukuthi kunenjabulo ezayo. Omunye umuntu kuyenzeka-ke uthole ukuthi unesiphiwo sokuthi vele acule, vele uyazazi naye ukuthi ucula kahle. Abadala suke sebekubonisa ukuthi leli thalente lakho wena lingakuphakamisa uphakame ube phezulu uye lapha yabo. Abanye-ke tholukuthi-ke eze eye kuma-idols, kufike kumsebenzele futhi ebone ukuthi eish yazi ukuya lapha kungenze ngaziwa abantu abaningi ukuthi mina nginesiphiwo kanje yabo. Uma unephupho elikanje nawe kusuke kumele ulinakisise. Ngabe kubi, ngabe kuhle kodwa naka wenze lokhu okumele ukwenze. Ungasibuza kwi-comment umbuzo wakho okanye usibhalele lapha ku-WhatsApp. Inamba usicela ku-Facebook naku-TikTok, ni-subscribe nisilandele. Ubuze kwi-comment ukuze sizokwenzela ividiyo nawe sikuphendule ngoba phela.